Lona ngumngani weqiniso. Uma ebhorekile uza kimi ezolanda indaba, aqinisekise uhleko oluqhuma phezulu. Sivula umsakazo sibuka umabonakude, sihambe siyodla inyama yenhloko neyepapa, sixoxe ngabangaphumelelanga ngenhloso yokuphumelela. Sixoxe ngobudlelwano obedlule nesikufisayo ngomuso. Sixoxe ngesasikwenza sisakhula esesingasakwenzi ngokwezinga. Silulekane ngemindeni nokubaluleka kothando olunesisekelo. Sikhulume ngemizi namakhosikazi amahle ngomuso. Sihlukane sijabulile ngesifiso sokubhekisisa nokuqaphelisisana. Lona ngumngani weqiniso, uthi akafane nelunga lomndeni ongathathi hlangothi, okwesekayo, okuhleka ngenhloso yokukhombisa ubuvala amehlo wavule. Lona ke yena lo okuhlanganyela nezitha abevezela umhlathi abe nomona mawugqoke ijazi likanokusho ngoba engenalo aputshuze zonke zikasifuba ozixoxa ngenhloso yokuzikhulula kwingcindezi akuyena lo ohlala ngegama lakhe emajoyintini kuze ageze elakhe libe lihle Angisho umngani okufonela ngoba efuna usizo, akanendaba nawe. Umngani okukhombisa inkungu evala amaphupho, akanendaba nawe. Uma ungenamali uyahlehla, vela akanendaba nawe. Wena kuye ungumthombo, isiphethu samaphepha okuthenga impilo. Lona ngumngani weqiniso. Abafani bonke bukusisa, cubungula, qaphelisisa, qheluka, hlehla, deda. Ngabe usekhohliwe yini ukubuyisa okungokwami? Akathembekile. Wafika ekhala ezimathonsi efuna usizo ngamnika wajabula. Namhlanje nginosizo olungagqokiswanga oluhambaze ngeswele. Bonke abangani banomsebenzi wokwembula ifu lenkungu evimbi ingomuso. Mngani, yeka umona. Zakhela isithombe sakhe. Lona ngumngani weqiniso.